Uyangixanga phela masukhuluma negative kanje empilweni. Uzoba advise kanjani abantu ngempela makhuluma nje ngoba iphupho lami nayo lithi singo financial advisor. Hayi lento okhuluma ngayo. Yazi mntanami. Ngeplan. Hoza mali. Yazi ngiphupha iphupho elibi kanjani ngodlo kwakhe. Ngimphuphe ngathi ubanjwe abantu. Bomphosa endaweni engazi ukuthi isiwe. Esimnyama esisabekayo. Hey awukahle noZipho. Ufuna ukuzosabisa umama manje ngamaphupho akho la amanga. Kwenzakalani? Ngoba